Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kababudokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. Ubaba udokotela indlondlo kwezokwelapha. Siyabingelela baba udokotela baba sizwe bawujabulile namhlanje sithatha ithuba lokuthi ake sibuyisele abelaphi bendabuko. Namhlanje sinobaba uNdingi ukukhala ngamakhaza empendle kumazi ubefunani. Akubanda ngempela bandla? Akubandi kuyafafa la ngithi. Adla ufuna usondelele nelahle ngempela. Yebo. Baba awubingelela khehle. Angibingelela endlela senzansi. Sifike thina manje inyanga zendabuko. Eshaya khona la ushawa khona umuntu legula khona siyamlapha le ufuna khona usizo siyamsiza futhi. Mengavuka into kumsiza kanjani? Mengavunda phela ufuna sondela. Ave kuyinkinga webabudokotela. Uma ukuthi induku yakhe isafuna ukuphakama kahle hle. Uzohlala e-dining room manje usafuna ukulala ekamela balelo uzofika ube nenkinga ekamela. So lela sikusiza ngoba once waqala wathi lo muntu induku wenza njani uyawugcoba like endukweni uyawuphuza uyawuchatha wenza njani? Uyaphuza lo amabudokotela. Athi njengoba umfaka ngendlela ufuna wehle kahle ukuclean yonke indawo. Ufaka enhlohle ngezansi. Uzophuma ezansi ukuchama phela ezansi. Bengithi ukufaka enhlohle ngezansi. Uyawuphuza uwehla njalo ukuclean ukuchamisa. Uyachamisa. Uqaqa ama-pipe avalekile. Uke waphatha umuntu wempepho kade usiza abantu kakhulu impupho yamawele. Ngisho kulo muntu lo ngikhuluma la lo muntu ubaba udokotela uthi ufuna ukucela. Ufuna ucela phela uma uphethe lo muntu wempepho unyukela emsamo usuke uyocela lapha kuba omkhulu nogogo. Angakwazi ukuthi awenzele kwakhe kuze kulunge into zakhe. Ufuna ukucela phela kakhe ehlosini lakhe. Ufuna ukucela kakhe ngesikhathi ulethe uzobe esele noma kodwa ekhaya ukuthi nje bashisa impepho bona kuphela bayacela. Angeke phela uthathe impepho yakomunye umuzi uzoshisa omunye umuzi. Ufuna uye lapha. Kabala ngithi manje uzochaza ukuthi uzosizakala wena umuze leThekwini uzoshuthi basaleke noma kodwa ekhaya ashisa impepho. Ufuna ishisele ekhaya kubo. Hayi ekhaya kimi. Nami ngishise yamithaki. Mkhulu ake sibuye la kwakhuluma kakhulukazi ngebantu abanesifo sokuwa. Isifo sokuwa abanye ungasithatha like a joke but isifo esiphazamisa. Do you know ukuthi eloko emshadweni yakho dumuka wawo? Impela kuphi? Isifo sokuwa sike. Yabona nje emncwabeni noma bekumnandi kanjani kodwa uma usuka sasakuvuka la usukuma khona ungeniswe emotweni ugudukiswe. Ugudukiswe ngoba phela ingqondo isusudidekile. Noma mayidideka ngazo usungcolile usuyo yonke into. Ungcolile nengqondo futhi nayo thinta mbijana. Phela ukuthi udlizela kwemthambo la. Hlanga imthambo. Asibuyeleke la isifo sokwenza kanjani abantu besifo sokuwa? Umuntu osifo sokuwa siyakwazi ukumsiza thina simlaphe dokotela. Yeah. Kahle hle. Simnika lo muntu simnika awucwile amconsele emakhaleni. Ungamconseli ngoba nake sewile, mconsele nje kunesikhathi ngale isikhathi. Ungalindi uthi hayi ngomntana uzowungekho. Uzokawa phela manje umfalo umuntu ngambulala futhi. Cha khona kunjalo uzowungekho esikoleni. Ngeke. Usuyacela manje uthi hayi ngicela ukumfaka umuthi. Phela mina esikoleni akufanele nimesewile, ufuna umfake engakawa. Ukusho ukuthi nemuntu oyinduku into enjalo ufuna uphuze engakawa. Induku iphuza. Ingakawa. Ungaze ufuna ukolala usuhoba buku TV 1 Cha phela uzophuza umuthi. Ngidikona lo muntu engifuna ukunika wona nje uzokusiza. Ngisho ukuthi nawo awuphuzi ngoba isiwile uphuza nje ngakenze kulutho. Uphuza ngakenze kulutho ungazi uzothi hayi phela mina uthi uzophuza mase ngilala 30 minutes uzobe seku right. Hayi uphuze uzikline kahle. Cool. Ngifuna sike siyibukele. Uke wakhuluma ngokuphaphelenqa esikhathini sephambili. Akuphi into sithintele lo ndo kuleyo? Kilaba abudokotela lo phaphelenqa umuthi lo. Ngikhuluma ngomuntu mina othi wenze business. Ngabe nebusiness mhlawumbe netafula noma unani kodwa into ephathe nebusiness. Business leli lona yiwona lo muntu lo okwazi ubiza abantu. Umuntu ayisangensango esikenke uphethe uqoqo esikenke. Umsango phela ngeke bangavisa ukuyithenga ngenze babiza nje. Futhi ngeke ungaboshwa futhi. Ibhizinisi akusaboshwa manje phela insango uthi uyikhulile. Ngisho ukuthi umuntu ayisange
baba bavuma ukuthi udayise akaze mina udayisa kodwa nje mawubhema cha phela etafuleni kodwa nje mawubhema ukuthi mawubhema ngithi ngisho ukuthi etafuleni ngeke ungaboshwa etafuleni ukuthi phela kusifuna wenza ama means nawe uzokwenza kanjani cha phela uzobuka la e-workshop ngeke kuvuka kubonakala ngicabanga ungabeka nje etafuleni udisplay nje ubone umbali uzawukhosha ake sibuye lana ukuthi napa abantu badayisa ngemfuyo dayisa ngemoto abanye banamaklabishi bafuna into yokuthi lento ithengwe siyeke labo bensango bese bazoboshwa vese bese ngoba ngithi ubasha nayicela evenini vese uyaboshwa akubuza ukuthi uzoyenzani boshwa ukuthi ubasha nesitoko esithengisa insango uyabona asibuye la laba abantu abazama ukuziphilisa ngendlela ethize uthini kubona na kulomuntu lo othi udayisa ngemoto kade ahle ngake ngakhuluma phambili babudodela kade ahlala imoto lapha ekhaya silelele ungwengwezi lapha noma hlalile nje uswele lo muntu uzoyithenga le moto kinayo leyo mpande dodela kinomuthi nje ungakanyana uyakwazi ukuthi uyaluma uvulela zonke izivalo zemoto uyaluma uyakhwifa uyakhuluma ngathi ubiza ama customer uvula zonke izivalo zemoto uvula ibhoot uyakhwifa uyakhuluma uvula ngemuva bonnet uyakhuluma uyakhwifa bazokudinga abantu ikakhulukazi laba kusebusika manje amapipa avuka ile kufanele ngavumpela kufanele bayavuka ke manje kanti mekuyihle phela imali nesholes uphezulu ujuvele ugcina ubamba ungabusangela ukwazi ngene egrounding banike inamba kehle bazokuthola kona inamba engithola yona ithi 0609909331 iya WhatsApp futhi leyo WhatsApp ubaba udokotela baba wesizwe bawujabulile namhlanje bese nobaba undingi simthole empendle uthi wena othi unenkinga into oyidayisayo esidayiseki angakusiza unengane noma nomuntu ohleli nayo nesifo soku angakusiza sekuzoba ke ilabo ke abathi mebeya enkonzweni kungenzeki kodwa uthi awuzoshisela impepho emzeni wakhe hamba uyishisela kwakho ngoba njobe la enobhizi lapha nomkakhe nokushisa impepho sekuvalwe nomnyango kushisa impepho kuphela uthi uyafona into ungabanje yabanje ucinga lezi bekusashisa khali nomphela siyabonga kakhulu sinike inamba ocela inamba yami 0609909331 siyabonga kakhulu bonke babudokotela siyabonga Uyazibuza abanye abantu benza ngani ufunde nabo usebenza nabo baphila impilo ephezulu impilo kubo ilula kuwena kulikhuni konke kunemfihlo ethile isithwalo senyoka manje khohla okunye ikhona inyoka yemali ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga futhi leka babudokotela ayinabungozi siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577 ubaba udokotela indlondlo kwezokwelapha.